Igama lami uSibonanda, suka eKasi kuthiwa iseNewcastle. Mina hhayi into engathi iyangimotivate kakhulu ngingayi-oledi ngithanda. Esayidini la-oledi into engimotivate kakhulu ukuthi uma vele bengingathandi ukuthi ngidlale ibhola ngasesikoleni but yasale isikhathi sami ngaphethe mina oledi le nto le ofuna ngiyenze angiboni uzongisiza. Nayo into iyangisiza ngibona ngifisa nami ngumdlali webhola ngikwazi ukudlala i-T_V. So lokho kungenza ngiqhubeke ngiphushe. Khona kweza kimi econsayo mfana ngiyakuzwa ukuthi awufuni ukufunda but-ke cela at least uqede isikole ngeze uyaqhubeka nebhola. Ngathi hhayi lokhu kunakho ngakwenza. Ya, ibhola into engikhule ngiyithanda sengisasomntana vele. Cause bengakafiki professional level bengidlala iteki every weekend. Esayidini likaYithanywa kungimotivate ukuthi naye vele ithayela likhule bendlala ibhola uma ngizwa uma bengitshela abangani babo ukuthi hhayi ithayela kumele iplani so lokho kuyangimotivate kakhulu ukuthi ukwazi ukuthi angishele ithalente lakhe naye ngimncede and futhi I think uhappy lapho ukuthi nami ngigcine ngikwazi ukuthi ngisho Orlando Pirates cause since sisebancane 1949 sawuchitha ubethi uma ekuyindaweni zakhe ishaya amponjwana wasithathe nje sihambe esitolo athi ala amabhakane ami la ngancathi lawo ngithanda ibhaspoti nokubamba so lokho ngicabanga ukuthi ujabule kakhulu futhi nami ngikwazi ukujoyina iqembu ukuthi i-Pirates.